Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezamba phambili namuhla. Owelcome Mthaniya uqinisa amaxhama nabaningi. iMelika ibisabisa ngokungezi kwi-G20 kanti imbokodo ilwa nodlame lobulili. Izindaba ze1KZN TV uzifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uhlangane nongqongqoshe ezingeni likazwelonke nesifundazwe amakhosi nezimeya uqinisa amaxhama ezokuxhumana ngaphansi kwezinhlaka zikahulumeni. uNtuli uphinde waveza ukuthi lo mhlangano ucacisa kabanzi ngeqhaza elibanjwa oshampeni bomasipala. Luseyinkinga olungaphathwa kahle kwezimali kumasipala. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka umhlangano iPremiers Coordinating Forum eThekwini. Indaba esixoxile semqoka kakhulu kabi ngoba zithinta yonke iminxa yentuthuko. Ngabe ukhuluma nje ngentuthuko yenqalazinda, ngabe ukhuluma ngezinto ezikhathaza umphakathi njengama GBV, ngayindaba ye-crime. Ningi baneyinselelo edinga ukulekelelwa, ezinye ezithinta imali, ezinye ezithinta ukungaphathwa kahle kwemali, ezinye ezithintwa ukuhluleka nje ukuletha inqalazinda esesimeni ezokwazi ukuthuthukisa nomnotho wendawo. Lo mhlangano uhlanganisa ke ongqongqoshe beminyango kahulumeni kuleli kanye nabesifundazwe, izimeya, amakhosi, izingcithabuchopho kanye nabanye ngenhloso yokubhunga ngokuphucula uhlelo lokhanjiswa kwezidingo emphakathini. Uhlela kwahulumeni wasekhaya nowesifundazwe nokazwelonke kufanele kuhambisane ke kuzoxoxwa kubhungwe ukuthi siyisa kanjani phambili isifundazwe. Okunye okube seqhulwini lezingxoxo namuhla ukuba ke ingxenye kwabaholi bomdabu lapho ke kwenziwa izinhlelo kumasipala. Ukubaleka kobuholi bomdabu bube seqhulwini exoxeni kwethu namhlanje ukuthi phela sithukisa indawo zawo. Manje kubalekile ukuthi makusahlelwa kusaplanwa amakhosi abe ingxenye. Olunye udaba lolu beseqhulwini ukuthi senze njani ukuthi sibambisane amakhosi, civil society, inyunyana, imikhakha yonke amabhizinisi, abezenkolo, kube khona nje ukubambisana njengoba ngihlale ngicizelela ukuthi akekho uhulumeni oyedwa noma umuntu oyedwa ongakabosha isifundazwe. Kodwa wonke umuntu usemqoka kakhulu, akekho umuntu osemqoka kancane ukuze isifundazwe sibe nekusasa elingcono. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuNtombi khona Mvubu ngeseThekwini. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi wenze isinqumo esihle umongameli wakulelizwe uCyril Ramaphosa sokuthi angancithezi ezweni laseMelika ngesinqumo ke sayo sokhoxa ukuba yingxenye ye-G20 summit ezobanjelwa kulelizwe. uShamase uthi imizamo yeMelika yokuzama ukuthi le summit ingabi impumelelo ibhuntshile, yingakho ke begcine sebefuna ukuba yingxenye yayo. Uqhake ukuphakathi kwelizwe laseMelika nelakuleli baqala ke mhla iMelika isolningizimu Afrika ngokuthi ke kubulawa abalimi abamhlophe nokwaze ke abanye basibafudukela ezweni laseMelika. Ize ke umongameli waseMelika uTrump esechazela ukuthi ke ayikho into enjalo eyenzekayo, kodwa ke waphikelela waze ke wanqamula ngisho uxhaso olalubhekise kuleli. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase uthi ke lokhu kungenye kuyezimbangela iMelika ingafuni ke ukuzibandakanya kanye ne-G20 summit ebanjelwe kuleli. uShamase uthi uginqigonqo bushawa ke iMelika ithi izibandakanye iphinde ishintshe ithi izoba yingxenye. iMelika noTrump babonile ukuthi ke le summit izoba impumelelo bekhona noma bengekho. Lokho kwenziwa uTrump ukuthi ngeke eze eNingizimu Afrika, ngeke babe ingxenye ye-G20, bebekushela kusukela kwinzondo yabo ke eNingizimu Afrika ngezathu ezahlukene. Kodwa ke manje ukungabi bikho kwabo kubonakala ukuthi akuvimbanga ukuthi i-G20 bekhona, amalungiselelo aphezulu kakhulu futhi sebebona ukuthi iNingizimu Afrika yizwe kahle kahle mawubheka lapha ezoba khona i-G20 i-first world. Ngakho ke babona ukuthi kanti abazile einkawini ezilenge ezihlahleni, baze kubantu abaphucuzekile nabahlala phile nabanolwazi nabafunde kakhulu. Ngakho ke ungezi kwabo bekuzophoxa bona phela ngoba be leading country in the world in terms of economy, in terms of military power. iAmelika ihamba phambili ngazo zonke izinto, is a leading world power.
manje bese ke undermine izwe njengeNingizimu Afrika elisathuthuka bebeyihleka bona beyiphoxa bona phezulu kwakho konke abakwenzile ukuthi bakhatha ifunding bakhatha USAID bakhatha yonke into. Kuzokhumbula ukuthi ngesonto ledlule uCyril Ramaphosa wakuveza ke isithangameni sabezindaba ukuthi ke ubengafuni ukudlulisela isihlalo sokuhola eG20 esihlaleni ke esingenamuntu, kodwa waqinisekisa ukuthi isihlalo sikaMengameli Trump sizobe sikhona ukudlulisela izintambo zokuba ke isihlalo nomongameli weG20. Kusukela emva kwale G20 lena kuze kuyofika uNovember ka2026 bese kuzoba uTrump ohola iG20 nemhlangano ibe khona seMelika. Mabethi bona bezi babonile ukuthi iNingizimu Afrika ibancenganga ke kuloko, ithe hayi sodlulisa ubuhlalo ichairpersonship ezitulweni ezingenamuntu, ngoba bathe bazoyigcina izitulo zeMelika zingenamuntu ukuze umhlaba wonke ubonke abezanga bukani phela ukuthi bahlaza kangakanani, banonya banenzondo abazwelani. So ke babona ukuthi lento iyabaphoxa emhlabeni kanti bona bafuna ukuyibona abantu abanjengesithunzi. uShamasa uphinde uchaza ngobudlelwano phakathi kwelakuleleni laseMelika ukuthi ke buzogcina laphi. Uthi ubudlelwano bakuleli buncike ukuthi ke umengameli waseMelika kusaphethe uTrump noma sekwabanye. Lona beNingizimu Afrika neMelika kuncike ekutheni umongameli waseMelika kuseUTrump. Makuse uTrump kuzolokho kukhona lo ginqigonqo lo emva kweminyaka emihlanu sengena omunye umongameli. Ubudlelwane beNingizimu Afrika neMelika buzoba ngcono kakhulukazi mangena ama-Democrats, ngoba njalo makukhona ama-Republicans kuba khona lenkinga le enjengalena. Kusukela eminyakeni nje ngisho nangesikhathi sobandlululo ama-Republicans kuyipower eAmerica ebehamba nohulumeni wobandlululo, kuthi mangena ama-Democrats kube khona into engcono nokuthi kwesekwe abantu ababelwela umzabalazo wenkululeko. Le summit ke kulendele kuba ke iqale mhla zingama-22 kuze kube ke mhla zingama-23 kuLwezi wakulonyaka. Estabeni ze1 KZN TV nginguSamkeliswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Limenze namuhla izwe sekubumbene ihora le-12 abantu besifazane bezwakalisa umyalezo ngesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Lokhu ke kumyalezo wenhlangano engenza inzuzo iWomen for Change okuyiyona eseqhulwini ekutheni ke inxuse uhulumeni ukuba ahlonze lesihlava njengenhlakelele. Namuhla ke abantu besifazane abaningi bebegqoke izimpahla ezimnyama bedlulisa umyalezo. Umongameli wakuleli uCyril Ramaphosa ukuvezile nayo ukuthi ke lesihlava siwumonakalo omkhulu kuleli. Senzeni na lona ngumbuzo obuzwa abantu besifazane kanjalo nezingane ngokuhlukumezeka ngodlame lwasekhaya olubuye lubizwe nge-gender based violence. Izwe lonke liyakhala ngalesihlava, abesifazane nezingane babulawa ihora nehora. Namuhla izingalo zonke zeNingizimu Afrika zihloniphe ikhwelo le-Women for Change udlulisa ilaka lazo. Sukela namhlanje libaluleke kakhulu kithina njengama-organization akwi-forefront yokulwa nesihlava se-gender based violence, ngoba sokuphela iminyaka eminingi sizizwe ngathi uhulumeni angasinakile, engathi umphakathi awunakekile, ama-survivors noma izisulu zokuhlukunyezwa ngokodlame lasemakhaya zikhala esifanayo ngoba nabo abanakiwe. So namhlanje kithina lolu suku libaluleke kakhulu ngoba sithi as a country senze i-shutdown ukuze ubuhlungu obuziwa ama-survivors sime nabo in solidarity, and as a organization sikhathele ukusiza abantu abakhalayo zonke insuku. Ithi Mega Lifeline ikhona namhlanje nayibona igqoka ublack because nabo bazilela ukuthi siyacela uhulumeni asizwe abazwele abantu abahlukumezekile. Izinhlangano ezingenzi inzuzo nazo zibe ingxenye yalolu hlelo. I-gender based violence siyinhlekelele kakhulu ezweni lethu and siyabona ukuthi iyaphuma kakhulu esandleni. Sicabanga ukuthi siwufamsa especially njengoba singama-social worker sidila kakhulu nama-cases athinta abantu abahlukumezekile. So siyafisa ukuthi nathi sibe ingxenye yokusupport ukuze lolu
lolu dlambedlo lungenile abantu bakwazi ukuthi basizakale bezizwe bephephile noma ngabe kuthiwa ikuphi ngaba semakhaya ingaba isebudlelwaneni ingaba isendaweni labasebenzela khona so nje sithi nje phansi kakhulu ngokuhlukumezwa kwabesifazane ingane nabo kabesilisa sibashiye ngaphandle ngoba nabo bayingxenye yokuthola ukuthi bayahlukumezeka abantu besifazane baphumile bakhombisa amalungelo abo bakhombisa ama-expression namazwi with regards to gender based violence njengo-FAMSA sithi siyasupporta okwenzakalayo and nathi si-part of i-movement le yenzakalayo ngoba ngempela sekukuningi osokwenzekile lokuthinta abantu besifazane ney'ngane. Umengameli uCyril Ramaphosa uzwakale ekuveza ukuthi impela ikhona inkinga ngalesihlava. Njengoba upresident eshilo sizwile ukuthi ushile endabeni izolo ukuthi useyayivuma into yokuthi gender based violence it's a national crisis. Akangayivumi ngamazwi kuphela upresident. Sicela izenzo zikhombisa ukuthi uyavuma ukuthi gender based violence it's a national crisis. Asikwazi ukuyivuma mase singenzi lutho. Sicela ukubona action wenzeka. Ubiyela uthi bafuna kuqiniswe ubulungiswa. Sicela ijustice ngoba ama survivors e gender based violence akhala ngento eyodwa there is no justice. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Kubungazwe imisebenzi namagalelo omntwana uMagogo kaDinuzulu kacetshwayo kaMpande owaziwa kakhulu ke ngokuqopha amahubo ukhaya izinkondlo kanye nokubongela amakhosi akwaZulu. Ngokumlando ke kalaziwa usuku azalwa ngalo kepha ke wadlula emhlabeni ngomhla ka21 kuNovember ngonyaka u1984. Lolu suku ke umkhandlu wasenquthu unqume ukuba ke uhlanganise imidlalo eyahlukahlukene lapho ke kuzohlanganiswa khona amaciko. Imeya kaMasipala inquthu uLindokuhle Shabalala uthi bazobungaza amagalelo kaMntwana omkhulu uMagogo. Sibuke kubaluleke kakhulu ukuba namhlanje sihlangane ngoba kuwumhla ka21 kuNovember ngoba siyazi ukuthi sizohlonipha umsebenzi omuhle owawenziwa umntwana omkhulu umntwana uMagogo ozala umntwana okaPhindakele. Umsebenzi yakhe emihle bewumuntu othanda kakhulu ukuhuba amahubo zinkondlo ebonga amakhosi abuye adlale lezi zinto ezesintu isitolotolo nohabu nakho konke okubi. Sibuka ukuthi lo msebenzi omuhle kangaka umntwana omkhulu ayewenza ufanele ukuthi uvuselelwe ukhunjulwe ukuze nentsha ekusakhulayo ibe nolwazi lawo. Siwenze namhlanje ke ngoba siyakuthola ngokumlando ukuthi umntwana omkhulu umntwana uMagogo. Kanti inkosi yesizwe sakaButhelezi iveza ukuba umntwana omkhulu uMagogo uyigugu elihle esizweni sakwaZulu. Umntwana omkhulu uyinto eyigugu elikhulu kithi umndeni nasesizweni sakaButhelezi nasesizweni sonke samaZulu ngoba siyazi ukuthi wayendodakazi kaDinuzulu inkosi uDinuzulu. Kodwa uphile impilo njengoba namhlanje silapha ngesilapha ngaye umntwana omkhulu ngoba ayeyikho ehlaba ingoma eyinyosi umholi njengoba ngikhuluma nje lapho ukuthi wayewumholi umntwana omkhulu. Ngaze ngenza nesiboniso sokuthi ubaba omzalayo wasala naye eminyaka ngamulisa azoba indodana omkhulu apha kuwethu. Umntwana omkhulu ukhombisile ukuthi uma uwumuntu wesifazane akusho ukuthi uthatha i-position yasekhonana ngoba he was very strong futhi sekuyilapho kuzwa khona zonke izinto zesizwe samaZulu. Imeya ibe isiveza ukuba lokho bakwenze namuhla njengoba umntwana omkhulu adlule emhlabeni mhla zingu-21 kuNovember ngonyaka 1984. Wazalwa ngeminyaka yo-1900 kodwa asilazi usuku azalwa ngalo nenyanga noma sicela osolwazi ukuthi basibhekele nesabanikile lo msebenzi ukuthi basilekelele ukuthi sithole usuku ngempela azalwa ngalo. Kodwa sibuka ukuthi kusuku olukhona esilaziyo lokuthi wahamba emhlabeni ngomhla ka21 kuNovember ngo1984. Sabuka ukuthi asisebenzise lolu suku ngoba noma kungekho ukuthi sijabulela usuku ahamba ngalo kodwa ilona suku esinalo olumhlanganisa nomlando ingakho sihlangene namhlanje. Sithi ke ngalomsebenzi wanamhlanje njoba sivuselela nje sithi noma ngabe sisebenza sithuthukisa umphakathi wasenquthu. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisencome enquthu. Ake sihlabena nalikhefu futhi sihlangabeze nezinye masibuya.
Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zamba phambili namhlanje. Owelcome Mthaniya uqinisa amaxhama nabaningi. iMelika ibisabisa ngokungezi kwi-G20 kanti imbokodo ilwa nodlame lobulili. Abasebenzi ababeyingxenye yokwakhiwa kwezindlu zangasese esikoleni samabanga aphansi iNdonsakusa Primary basola uyengo Enterprise ngokubaleka namaholo abo. Omunye wabasebenzi uSiphiwe Manxele uveze ukuthi umsebenzi usuphothuliwe kodwa le nkampani okuthiwa ke uyengo Enterprise ayibonakali futhi ke ayibakhokheli imali yabo njengoba ke abanye bebesebenza njengonogada. Basola umnikazi wenkontilaki ebeyakha izindlu zangasese esikoleni samabanga aphansi iNdonda kusuka Primary eMandeni ngokubaleka nemali yabo laba bebesebenza ukwakhiwa kwalezi zindlu kanjalo nokuqapha kwempahla. Ethilani sikhala ngamaholo iproject yakhiwe iphelile njengamanje sikhulumela ukuthi amaholo esikhala ngamahala amaholo asuke ngonyaka odlule into ibiyenza ukuthi singayisimise singayikhulumisi noma singalwi ingoba iproject isesikoleni ama toilet esikole zeingane zesikole ingane zethu so besingakwazi ukuthi singamisa iproject ezosiza umphakathi. Kodwa nje manje sithi sicela ukukhuluma ngamaholo ngoba uma ukhuluma nobaba umthatha imali akazeyithola uma ukhuluma nobaba unyembe waka public works uthi wamnikeza umthetho so nje manje sikhuluma ukuthi siyakwenetwa asikhokheliwe incingo ayibanjwa asifonela kwenzeke lutho imali esikoneta zona kunabantu abakoneta o5 months kunabantu abakoneta o8 months kunabantu abakoneta o2 months no 1 month okuchaza ukuthi le mali ngeke sayithola ngoba uma ubukisisisa umuntu emesethola imali yakhe ngeke uphinde umthola ngoba umazi nokuthi ungakuphi kodwa la siyocela baba umthetho woyengo Enterprise sicela imali yethu ndoda sesibekezele kakhulu mfethu. Basola umqashi ngokudlala umacashelane nabo njoba abuye akhale ngokuthi umnyango wezemisebenzi womphakathi awukakhokhi. Labasebenzi bathi kubhlungu abanye babo bakweleta izinyanga eziningi bengaholelwe. Labasebenzi bathi abazange bafuna ukuphazamisa ukufunda nokufundisa kulesikole kodwa umqashi usaqhubeka nokubabalekela. Ukhela November wodwa kwathi imali ama security claimiwe yodwa kanye neyabantu abaservice ama toilet la ama mobile. Saxakeka ukuthi it mayiphuma imali ye project bese ihlukaniswa yini kanti sicabanga ukuthi imayiphuma yonke. Salinda ke kulokuthiwa imali zethu isaclaimiwe kwathi ngoJuly kwaholelwa wona uJuly ayibalwa njalo lezi ezinye zethu thina kade sila singama security kwaphinde kwaholelwa uAugust kwagcina ke lapho uSeptember noOctober akazi futhi uzoholela. Mase ngihlanganisa ke mina seyigcina sezu8 ezamenya. Kodwa ke saxoxa ke nobaba umthetho akubaba umthetho wangibeka esithombeni sokuthi uzothi mayisiqediwe iproject bese ngibhalela ngiqoqela yonke lezi zinyanga zami bese nginikeza yonke imali yami. Ezanywa ukuthinta umnikazi wenkampani uyengo Enterprise akazange atholakale kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni engatholakali. Ezindabeni zikwaKZN TV bikuthi abantu maphumulo eMandeni. Umasipala wesifunda amajuba ugqugquzela ke abantu ukuba ke beqaphele njengoba sekuyisikhathi sehlobo eliza nezimvula ezinamandla. Lokhu ke kuza emva kokuba kube nezikhukhula ehlasele idolobha laseNewcastle. Iphini lemeya lithi ke kufanele ke abezezinhlekelele besebenza ngokuthembeka emphakathini. Iphini likameya wesifunda amajuba uthi bazoxwayisa umphakathi ukuba uqaphele njengoba kunezinhlekelele. Ukuzokhuthaza umphakathi ukuthi uqaphele inhlekelele eziba khona ngale ikhathi. Njengamajuba district si actor as abantu abadala kulama local municipalities akhona kuNewcastle, uMadlangeni noDanhouse. Nginesiqiniseko sokuthi abalaleli ababukeli bezwile ngeinhlekelele beyiseNewcastle. Sakubona ke kunesidingo ukuthi sihambe senze leli sonto kube isonto lokuqwashisa umphakathi ukuthi awuqaphele inhlekelele. Banake ama radio stations, banake ama TV, ixwayise eziba khona njengokuthi izulu lizobe likuphi kanjani nanokuthi ke uma selifikile izulu babheke bangangeni emanzini ngoba uma ungena emanzini usukungazi noma ibridge lisekhona yini.
Uqhube ngokuthi abasebenza ngezinhlekelele fanele besebenze ngokubambisana kanye nomphakathi. Siqhuquzele futhi nabe inhlekelele ukuthi umsebenzi wabo abawenze ngokuthembeka emphakathini. Siyazi ukuthi kuneyikhathi la ukuthi umuntu mayisesebenze kakhulu awujwayele umsebenzi. Kuze angabe asawuthatha serious. Sonke sike siye ebhedlela ufica umuntu ekhala unesi athi ayithula wena. Asifisi ukuthi nala kuyinhlekelele uma kuthiwa kunenhlekelele laba basiphathile inhlekelele bathathe kancane. Ngindlulisa lokho nje kakhulu ukuthi ikone kusilethela ukuthi asiqhuquzele local municipalities bethu nokubabheka ukuthi insiza ama drain kulungile yini kulesimo esobhekana nazo. Kanti amalunga lomphakathi akushayela izandla lokhu njengoba kuzobalekelela ezinkingeni ababhekana nazo. Caca ukuthi akudingi ukuthi sibe reactive mangabe kwenzeka izigameko kumele sibe proactive. So la sizoxwayisa abantu bakithi ngoba sekucacile ukuthi as a country uSouth Africa wonke including amaJuba district ne-family of municipalities sesithanda njalo kancane silibe sihlaselwa yigameko esasiyibuka kudala kude le ku TV sibona zenzeka phesheya ama floods or strong winds, lightning and ezigcina sezidlule nemphefumulo noma zishiye abanye be injured nama structures amanye partially damaged amanye abe totally destroyed. So sibukuna ukuthi asibe proactive njengoba sekuzongena ihlobo ukuthi sixwayisa abantu bakithi ukuthi bakwazi ukuzivikela singakehli isigameko. Kube kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngise Utrecht amaJuba. Ibhange iziphakamise Cooperative Bank iqhuquzele amalunga omphakathi ukuthi ke onge imali ngesikhathi samaholide okuphela konyaka. Uhlalo webhodi waleli bhange uSandile Tshangase uthi kubalekile ukuthi kongiwe imali ukuze ukuhlangabezana nayo ke ngezikhathi ezinzima. Leli bhange ke libungaza amalunga alo angabaqaphi bezimoto eRichards Bay akwazi ke ukubeka imali yawo ngempumelelo kuleli bhange unyaka wonke. Amalungu omphakathi ngesikhathi zamaludi okuphela konyaka ayechitheka imali eningi ehlanganeke nemindeni yawo ehambela kamadolobheni ahlukene athenga impahla amanye evakashela indawo ezahlukene. Ibhange iziphakamise Corporate Bank liqhuquzele ukubaluleka kokuba ke kongiwe imali. Imali kuyasiza ngoba ngezikhathi ezinzima ila ukwazi khona ukuthi uyofuna kule mali yakho bulokhu uyibeka ukufundisa ukusave ukuthi lento encane onayo save lokho okuthile ongakusave njengabo labo bhuti esize ngabo namhlanje uthi kulokho okuncane abanakho bakwazile ukusave njengamanje kusondela uChristmas sebezokwazi ukuba nemali abazokwazi ukuthi bajabulise imndeni yabo ngale festive season la imali esuke idingakala khona. So ukubeka imali kukusiza kulezo zinto lezo. Ingane zabo nje nazo izojabula njengabanye bebekwazi ukuyibekela le imali namhlanje uma kuphela nje lento isiphelile lo 12 months abebeka behlukaniselana le mali bathenga lezi zinto ezimnandi for ingane zabo kuyadliwa ekhaya nabo banoChristmas omnandi. Leli bhange njengoba liqhakambisa ukongwa kwemali lithi ukongwa kwemali kwenza izimo zibe lula ukuhlangabezana nezidingo ezibalekile. Identify lezi insizwa ngefica la eBay zisebenza lo msebenzi ngayiqhuquzela ukuthi madoda lo msebenzi wenzayo kuyo le mali elithola kodwa ngosuku ngicela nithatha u20 niubeke eceleni. La ngempela bangilalela njalo ngolesihlanu ngiyafika nje ngizoyithatha le mali asebeyibekile u20 uphe umuntu eyedwa ngabe yoyibhenki akwasiphakamise ngoba inhloso yethu siqhuquzela abantu ukuthi ababeke imali noma ethi umsebenzi owenzayo ngabe kanjani kodwa lo 20 awubekayo umuntu ngosuku wenza omkhulu umehluko empeleni zabo. Amalunga amana leli bhange aqapha izimoto eRichards Bay abeka imali ngokuhlanganyela izinyaka eziyi12. Konke lokho okwenzakalayo sekuqale ngonyaka odlule. Umuntu owasithinta wathi wahlala nathi wasitshela ngalento uSifiso wakasibiya. Uye umuntu nje mhlawumbe esethi esemjwayela kodwa besingamjwayele kakhulu kodwa sigcina sesemjwayela ngoba manje esichazela ngalendlela ukuthi okay uyazi kunesikhathi esibuthi
imali siyayithola usuku nosuku kodwa manje asigcine ngendlela esiyigcina ngayo bese ngoJanuary siba nenkinga wathi asibeke imali engosuku umuntu nomuntu angakwazi ukusave u20 rand kodwa lo mali ngeke uzukwazi ukukhipha mhlambe uma udinga isikhathi uyidinga ngoJanuary ngalesuku esikalene ngayo sakubeka siqale ngonyaka odlula mhlawumbe siqale ngenyanga nges8 kwathi ngoJanuary sawubona umphumela sikaze size sibe nenkinga ukuthi izingane sibe nesingane sisa kanjani esikoleni yabo Izindabeni ze1 KZN TV kwiNkosazana Mthembu Richards Bay. Ake sihlabena nali ke fusihlangabeze nengosi ezomnotho uma sibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu emukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Owelcome Mthaniya uqinisa amaxhama nabaningi. iMelika ibisabisa ngokungezi kwi-G20 kanti imbokodo ilwa nodlame lobulili. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu 17 rand 25 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe 22 rand 58 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe 19 rand 90 cent maliqhathaniswa neeuro laseYurophu igolide ke lona lingu $4,046 77 cents i-ounce kuthi welo ngahluziwe ube $63 38 cents umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. iMamelodi Sundowns ingafundisa iSaint Eloi Lupopo yaseDemocratic Republic of Congo isifundo njengoba ke bezobhekana emidlalweni wokuvula isigaba samaqoqo eCAF Champions League eLoftusfeld Stadium ngomgqibelo ngo3 ntambama. iLupopo ke iyona eqede amathuba ePirates okungena esigabeni samaqoqo ikhipha ke leli qembu laseOrlando emzuliswaneni ke wokugcina wokuhlunga. Umlenze ke wokuqala owawuse Lubumbashi wanqotshwa ke iLupopo ngamagoli amathathu eqandeni kanti ke iPirates iyabuya nayo yazodlula ke ngamagoli amathathu eqandeni kwesibili eOrlando Stadium kodwa ke yakhala ngaphansi ngamagoli 5-4 sekukhahlelwa amapenalty. Ezimnyama zibese zifaka izikhalazo kwiCAF zisola ke iLupopo ngokusebenzisa umqeqeshi uGuy Bukasa ekubeni ke ayemisiwe ile nhlangano ngoSeptember ziphinde zakhala ke ngokubhaliswa kwabadlali ababili. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ke indlela zimhlophe ngiyaziguqisa besikuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi kusasa noma kanjani ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile